Ngifuna ukusho lana ukuthi kusukela last year ngike ngalala nabangani bakho bo-three, ungekho, usemsebenzini. Akona, sithando sami, i-prank ngithi leyo ngitshela yona. Cha, akusiyona i-prank. So indaba bangitshela ukuthi wena Oh no. Uthi? Cela ungilalele phela, sithando sami, unginike ithuba ukuthi ngichaze kahle le ndaba le. Eh, maqala serious yini? Ukuze uzoyizwa kahle. Awume, cha, awume kuqala, awume nje. Ngilalele into enjalo ngithi. Inkinga awufuni ngisho ukulalela. Ukuba uyathula ngikutshele sonke isitori, mese uyakhuluma-ke nawe. Okay, uthi ngilalele. Vele mhlawumbe uyadlala, usazi ukuthi uyadlala, sithando, ngoba kwa. Angidlali ngalento le engizoyisho lana. Ngilalile nabangani bakho bo-three. Ngenxa yokuthi wena kunento wabatshela yona. Ngithi wena uhamba ukhuluma ngami, ubatshela ukuthi mina nginesitofu esi-six, ngimnandi mina. Wazobatshela nanokuthi mina nginamalebe. Abangani bakho bazi leyo nto, bazi leyo nto ngami. Uwena obatshelayo leyo nto leyo. Manje iyona-ke leyo nto leyo eyenza ukuthi sibe senkingeni njengamanje. Okay, ngikubuze. Ufuna ungitshela ukuthi uSiya, uSibu noThemba fethu bakwazi unqono wena. Ilento le engizama ukuyichaza, iyona into engiyichazayo kuwena. Angithi uwena owabatshela ukuthi mina nginamalebe, angithi uwena owabatshela ukuthi mina isitofu sami 66, uwena ohamba utshela abantu ukuthi mina ngimnandi. Manje sebehlezi befuna ukuzwa lento leyo uhlezi wena ubaxoxela yona. Ublame mina, ngeke ngikwazi ukuqhusha nesithandwa sami. Cha, angithi la sisenkingeni engifuna ukuthi siyilungise mina nawe. Awumeke, ngicela ukubuza wena-ke lento, ngoba vele usufuna ilungise, ungayilungisa kanjani into enje? Singayilungisa ukuthi Ke okwamanje ngiseze ngathi ngiyadakeleka. Ngicela ubuye uze endlini sikhulume leyo nto uma ungakwazi. Ube ukwazi la nto, ngicela ukutshela ukuthi uzongifica ngingekho kulo mhlaba lo uma kanjani. Ingakho bengithi ngifuna ukuthi sikhulume kahle, baby, ngoba bengazi vele ukuthi mekuthi bengikhuluma mina nawe sobabili bengesize sikwazi ukuyikhuluma kahle lento. That is why ngizela, ngoba ngifuna ukuthi sisizakale sobabili. Ah, ukubuza wena, ungajabula nje uma ngathiwa ngisho ngazi ukuthi umngani wakho nje usenqumele. Ungayithatha kanjani leyo nto leyo? Ngiyazi ukuthi ngeke uze ujabule, kodwa lento le isukela ekuqaleni wena ngale nkathi ukhuluma ngey'ndaba zethu zasendlini, utshela abantu ukuthi wena uma ngabe silala, silala kanjani, ukuthi mina nginani. Lento nje Babe, babe, ama-feelings engingakwazi ukuwa-control-a lokho. Ama-feelings engisuke ngizizwa ngayo ngaleyo ndlela le engisuke ngizizwa ngayo. Ukukhuluma nangamanye amantombazane, ngiyazi ukuthi wena nje uhamba phambili. Ithi ayibo leyo nto leyo. Bobawu-three, bobawu-three ungekho ngale nkathi kunebhadu. Manje bakwazi umuntu. Kahle nabo laba futhi bangijwayela. Nonke ningijwayela kabi ngamanye amazwi. Ayibo leyo nto leyo. Baby, angiqondile ukuthi ngikuphathe kabi, kodwa bengifuna ukuthi sihlale phansi siyikhulume lento le, siyidlulise, cause nami iyangidla, angisakwazi ukuthi ngibe right, angikho right. Uke wangibuza ey'nsukwini ukuthi ngi-right yini, angikho right. Kangaki? Sekukaningi, baby, njengoba ngisho ukuthi sebeyangi-blackmail-a ukuthi Kusukela nini? Kusukela last year ngoDisemba. Ha, ha, ha. Ngifuna ungitshela ukuthi le ngane lena kungenzeka ukuthi mina ngikhulisa ingane engayona yami. Baby, ngicela ukuthi lento le siyikhulume kahle. Cela ukuthi ungilalele kahle, siyikhulume kahle lento le. Ngifuna ukuthi ungilalele. Uyavuma ukuthi sizohlala phansi siyikhulume? Hawu, ngicela ubuye ungifonele ngenamba yakho okwamanje, ngoba vele ngiyazi ukuthi nje saba ukuza kumina. Sasibuye siyikhulume le nto le. Okwamanje angizazi ukuthi ngizizwa kanjani. Okay, baby. And ngicela uma siyikhuluma ubabize futhi naye amadoda akho, yezwa. Okay, baby, nabo bazochaza ukuthi kwenzakalani. Ngoba awufuni ukungilalela. Hayi, sida kuzobonakala ukuthi uba kumele abe khona emhlabeni uma ukuthi kanjani phakathi kwakho nabo. Noma mina nabo, noma thina sonke, kuzobonakala lapho, kodwa nje akumele ukuthi kube khona nje. Shuthi ngcono ukuba ngizange ngize ngikutshele lento, ngivedane ngathula nje, kwabe imfihlo yami nje ngize ngife nayo, ngoba manje njengamanje yabo lento leyo ikhulumayo. Uyazi ukuthi akukho okungaveli. Ingakho-ke ngikutshelile ngoba ngiyazi ukuthi mhlawumbe ubuzozuzwe ngomuntu o-wrong noma uzuzwe kambi lento le. Ingakho kuyimina engithathe isinqumo sokuthi ngikutshele yona lento le. Uwena oyiqalile, ukuba awuzange uze ukhulume, ngabe ayenzakalanga yonke lento. Ngiyazi babe. Ngithanda wena, yes. Ngiyazi baby. Ukuthi nje.